Sawubona bhuti, ngicela ukubuza ukuthi ibhasi ayikadluli. Bengingakaze ngiyibone. Okay, ngiyabonga. Ngizoyilinda. Ey, umuhle kodwa nawe mfethu. Ey, yazi bengakujabulela kanjani ukukwazi. Ngiyabonga. Igama lami nguMbali. Okay. Asithembe ukuthi uyimbali ngempela. Awufani nalaba abanye ombali asebaphenduka omaphuthuma. Hayibo, banani manje ombali? Hayi bo, phela badlula bhlukwe labo. Kunani ingoma yabo ethi abadlula bhlukwe. Oh, okay. Buka phela mfethu. Awuthi inamba yakho lapho yabo. Khona ngizokuthinta ekuhambeni kwesikhathi sithi ukwazana kangcono. Kungagcini today kuphela. Wu a lo bhuti nje maye ngibuka mina ngaqoma yena. Kodwa ke yazi ngamqoma ukuze ngibasele uSphe ngoba ngiyabona ukuthi ungijwayela kabi. Edropeni, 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 edropeni. Ehamba sister, ehamba mfethu. Ehamba sister. Ukube siyamasha mfethu ngabe simi siqhamuka i-tax. Njengoba sithule kusho khona ukuthi asimashi. Awukahle mfethu hawu. Hawu Mbali mfethu wangiziba manje. Okay, okay. Ngizokunika ke. Ngajabula kakhulu yazi. Yes, ishimane somfana.